Siyathokoza ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor channel inyufliki. Ongakwenza ukuthi ungasubscribe, ungalike, unganikela, ungaba umuntu onikela kwi-channel. You can nikela ngokuthi ube member, you can nikela ngokuthi usenze account number. Inamba yami isebenza kuphela ukungifonela, ungaloko uthi WhatsApp, ungaloko uthi ungisendele SMS, futhi ungangiceli ukuthi ngicela ukuthi ngichazele ku WhatsApp. Don't do that. Ungangiceli ukuthi ucela ungisendele SMS. Uyafona direct call. Sibheka nayo iphupho elindo okuhle Mlotshwa uthi ke sawubona phasa ngicela ubuza lokuchazana uphupha usesikoleni ugijimiswe isinyosi kube waceda esikoleni sho la ugijiswa inyosi. Ngesikhuluma kakhulu ngesikole ngoba isikolo sesikhuluma kakhulu ngaso. Akhona amavideo la sikhuluma khona ngokuphupha sesikoleni. We did mention ukuthi iphupha sesikoleni kuhambisana kakhulu nemimoya. Ngabe imoya yobudlozi esithunywa esuke efanele ilungiselwe noma ilungiswe. Sakuveza futhi ukuthi kwabanye kuyabo ukuthi ngoba lo muntu loyo kunezinto ezithile empilweni asuke isafanele afunde ngazo noma isuke eyifunda ayithola ezibalekile. Namhlanje sifocus kakhulu la ekutheni inyosi. Yes, sikhulumile ngenyosi but because abantu kuba nzima ukuthi bebheke mawuphupha inyosi isho ukuthini. Umuntu uyafuna nje ivideo nesihloko salento osekayiphuphile yena ukuthi lapha angayithola. If sithi nje inyosi bese sithi mawunyosi mayiphupheza nje inyosi konje ukuthi mayiphupheza nje inyosi usho ukuthi akayi lapho ufuna ukuthi athole nje keyword makathi nje uphupha ujahwa inyosi ufuna leyo clip leyo enjalo yabo. So asenza njalo uma uphuphela inyosi ngokwesintu inyosi zivela ngophawu lwenhlanhla. Ziyavela inyosi njengophawu lwamathongo, uphawu lwedalwa. Yabo abanye abantu uphawu abantu abadala. Yabo inyosi ziyavela futhi njengophawu lwezitha noma uphawu lwabantu abasuke bemelene nawo begadla ngento ezilwane into engamabutho liyavela futhi yabo. Yeah, so asenza kanjena. Should number 1 mangenze ukuphuphela inyosi singithatha njengophawu lobumazi kuhlasela ngoba lokho ngasho ukuthi ngenzeke isidalwa sakho noma idalwa zakho seyithukuthele futhi seziza ke kuwe ngolaka uyabona. 2 ngenzeka futhi ukuphuphela inyosi kube uphawu lobumazi kuhlasela olusho ukuthi kumele uqaphele kungenzeka idalwa zakho seziphenduliwe ukuthi zikume kabi wena. 3 kuyenzeka futhi uma ubuyinyosi kube uphawu lobumazi kuhlasela ngoba likhombeke impindiselo, isijeziso noma intukuthelo kaNkulunkulu ezokwehlela kuwe. U-Isaiah 7:18 kuyakuthi ingalolu suku uJehova ahlabele ikhwelo izimpukani ezingasekugcineni kwemfula yaseGibhithe nezinyosi ezisezweni lase-Asiriya. Kanti number 4 kungenzeka futhi lapho uphupha inyosi kube uphawu lobumazi kuhlasela olungakhomba la ukugadlwa noma ukuphonswa ngamabutho izitha zakho noma izimbangi zakho. Uma bekuphephetha ngento engamabutho ngento ezilwane ungayibona futhi inyosi sezikuhlasela yabona. Amahubo 118:12 bayangibunganyela njengezinyosi bacimeka njengomlilo wameva egameni likaJehova ngiyabachitha. Siyabonga ke ubesibhekela udaba lokujahwa inyosi, lokuhlaselwa izinyosi, lokulunywa izinyosi yebo. Lento leyo uNkulunkulu akakulondeke uqinisekise ukuthi uyasubscribe, like, uqinisekise inamba osetshenziswa kuphela ukungifonela ayi ku WhatsApp ayi ku SMS. Siyabonga. Kulela boyo Jesu, siweni phansi mama kulela